Ayi. Sonwenkabi. Ayawuthi sizwe stallion sekonakele. Singenile amanzi endlini mfowethu into ezakwenziwa sebebhedile. Fuseka kabe ufuseka ke manje angeke sisabuyele emuva. Akhale ke konakele. Ayi, Inkabi Nation manje ngeke ngibingelele senzo ngithola ngaphakathi nginqa indoda ingalindele ibhekane nenkabi ngeke iphume ingalimele yithi izosave hip hop isave njani nayo ifele inkabi ngaphakathi ayibingelela isaqoqotha umfana uyodlala nowabo ushunwe enkaba usatotoza ngikhula insizwa aboshiwe kuleli zinja sakhonkothi nina nijwayele ipiano la ku hip hop asigokoti wozenkama ufuna ibeef yofika itafula lidekiwe uhlale wazi mangakuhluli uphuma ingozi sikuqemile uthi sibonela kuwuphethe igame usudakile family tree sihlahla sensangu yina ngathi usubhemile. Okay, angiqale ngawe ngoba ngathi usuyaspida usesemncane Mufasa kima uhlukile noSimba akhale makhala la kima ke khozokuthinta kule industry sengifamous nguNkulunkulu nangidumisa uxolo mano baba ngisoze ngathuka ifamily kuleli hlathi nguthazane ngisadlala namabhubesi ngiqinisa abafana sebenomqondo amathekena malosikhathi skinny jean komrapper sekunokuvela ipheni I'm Zulu man with the power ngisakhuluma ngoNasty C iflow kimi total omrapper kukhuphuka iBP akekho ngangithinta ngangitshela ngostoki T iMercedes isentanyeni kodwa amagaraja MT hip hop iphethwe inkabi somatekisi ithini clock ngijutwa iFacebook no tweet bathi ngidumile ko TikTok ngikhuluma kakhulu ngathi nokugqoka igintop ukhona obhadalela ukushawa nikhala kamnandi njengo-slick talk ubani ustoki T uye wenzansi avuka seza umkhonto kimi usesandleni isidudla ngishiya siphethe inxeba ngidla amabhasi ungidlela umondi ngigulubi nginonela isidudla sinokufana nebhola wouldn't mind ukukukhahlela kunzima ukufica inkaba fana sekuyakhuphukela sikhipha amahiti everyday anofika sonicobelele mayizizwa ama-comment angabe nje niyaconcentrate ngoba igame ibuzwa kimi ngathi hip hop ngiyicommentator nithi uzula kasarephi ye kanti nikhuluma amanga ngaqala ukurepha nibancane nanisathi inyama inami indlala ibangulaka kanti ulaka libanga indlazi nemali eningi siye Dubai 3.7 ukubona intaba khuluma lezi ndaba ngoba kekhe ngumsabaya ngibuza ukhona ogolozayo noma nje wongigolombayo ngeke nibhekane nami nonke nzingane ekhasayo bathi niflying ngibona impiko ngathi nibaningi eniphaphayo phendula irap irank ukhona ofuna ukuthini qasha uCasper noQuest ntambama ngifuna i-checking usomateke sonemali vele nginemali eningi I'm ambitious and hungry ngilamba ngidla ama-artist yanzima le ndaba inkabi ibulala amajaha akekho ngangithinta ngeke umthinta umuntu umsapha wakhala umadala wathi la kushuna kudlalwa ulambile ufuna ibeef enkaba sinayo idili endlala ushunwe enkaba uncengi nginiqonda ngqo angincengi mani ngazwanga ukuthi ngithina nosondela nje anginhlebe Louis Donment alingixeke indaba yosikhriskra ngingeni 100k i-performance ngangitsheni ngo-25k hip hop will die when you say so you will die when I say so kufa kwakho kuyatrenda ngathi icala lakasenzo RIP King Pro Ricky Rick Makhado angidlali when it's cash time ngakubheka uthola i-KO mina nginkalakatha ushunwe enkabi nqakanqaka basukela ingadlangadla isikhondlakhondla inyakanyaka wena KO uyiqhalaqhala ngacela ifithu angishayashaya ngagcina uthatha ingane zesikole wawudume ngekharakara wena stoki T lana sikhe overseas nalesilungu sakhe singapheli ungasidalela isiphithiphithi omunye ngamcela ifithu wathi ngiyabanda ngidikindiki bheka manje ubanda mpo wagcina ihit ngetsikitsiki bafana ngigcwele ukuphapha ozongiphendula ngiphonsa impama ningangitsheni ngesiphukuphuku notha anginaso isikhathi sohlanya akaphilile loyo ekhanda ngasukela inkosi yohlanga ufuna ibeef ukunika inkomo engakadliwe ngathe yentombi yomhlaba manje ngisese underground inkabi sakhothwa amadlozi kuzomrap amagojika ngisengabagubhela umgodi aka no KO ngagcina nithi nirani ijozi ngigijima ngoba siniboni kwaphela i-comrade marathon hip hop ikude ukufa mangisekhona ikude ukuphupha mrapper ngibalalisa phansi sweet dream bakude ukuvuka ngi-underground ngikude ukubuya iflow imanzi bakude ukufutha ngivala ngamabhazi ngeke kuluthwa niyena uzuma sengiqedile nge-old school manje ngingena ku-new school wena uvalelani manje stallion hayi ngiyekele ngikhulume Ayi nawe stallion uyahlupha man hayi angilwi nensizwa ngizwe nje kuthiwa i-hip hop ifile or bekuthiwa ngezwa noCasper ekhuluma isilungu sakhe ethi bekhuluma whatever bekukhuluma ngase ngithi cha nama ke ngirephe ngiyabheka ukurepha nje Casper uthe ki-hip hop ki-hip hop dog abafowethu oStoki T ngiyabahlonipha uCasper ngiyamhlonipha bonke nje abafowethu ngiyabahlonipha ayikho into embi abafowethu ngiyabahlonipha ngomsebenzi asewenzile kodwa mangithi siyakhala siyakhala akhale hayi. Hayi, siyabonga kakhulu. Iyeza ingoma maduze, Big Zulu featuring Nasty C no Patoranking. Iyeza maduze maduze, ziyakhala, sekonakele shwele, shonwe nkabi.